Hayi cha, abantu besifazane bazokumangaza sometimes. Umuntu ezisebenzela kahle wasephela umsebenzi, Nkosi yami. Impilo yaqala ukuba nzima. Wasethi maye makethe ehlele wante waqhamuka enye indoda yamthengela ukudla. Buka ukuthi udla kanjani ngokulamba. Waze waqeda amathambo ashiye emhlophe nke nezinja zwadlanga. Indoda yambuka yathi umuntu lo muhle ushaye isimo, mina ngamshada lo. Nkosi yami, indoda yamshada. Buka manje usemuhle kanjani. Yashaza aphelela inkomo zamalobolo. Ukhishwa njalo uya out kuspend imali yale ndoda. Le ndoda inothando futhi inemali, isimgeze imoto drive usisi ma skydiving nguye vele uyaphuma le ndoda bahamba kwasokufika kangazi mbe idemoni inhliziyo yaba lichapha waqoma yaganwa indoda yamlahla. Buka manje sehlupheka futhi wathi ngizo eMalawi ngizofly ngiyofuna umuthi, mina ngizothola umuthi eMalawi ngibuyise isithando sami. Nangiya wafly eMalawi, wafly intombo eMalawi sedi umuthi mayejika eMalawi. Next coming weekend umjida i-ex yakhe yashada. Mbona le stress kanjani uyesaba lokho yangene ejaradini lamateka akhe amadala. Bafazi kathi nifunani sometimes bafazi nifunani? Hawu Nkosi yami.